Yes, Exodus chapter 20. Uthi imiyalelo eyishumi. uNkulunkulu wakhuluma wonke lamazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni lobugqili." Amen. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazikhonzi, ungazikhothameli, ungazenzeli ngisho izithombe ezibaziweyo namfanekiso phansi okusezulwini phezulu nokuphansi nokusemanzini phansi omhlaba. Asikhothameli, ungayikhonzi. Niyawazi nini bazalwane? Exodus chapter 20. Imiyalelo eyishumi. Yonke imithetho ebhaliwe nehambi edeka ngenxa yobude bendlela isuswa kule mithetho ewu-20. Ngamahaleli nkosikazi kamakhelwane wakho, angithi? Ungahaleli ngisho imbongolo. Uyabo? Uyayizwa na? Yonke iBhayibheli, yonke lento ebhalwe eBhayibhelini ekhuluma ngokuthi umuntu uzalunge kufuneka abe kanjani, isuselwa kule mithetho eyishumi. Semase bembuza uJesu makhulunywa ngabaFarisi nabaSedusi. Laba babembuza kwakuabaSedusi. They were trying to trick Jesus. In other words, kwakukhona kuthiwa abaFarisi babegcina umthetho kuyibona abahlala eTempelini nababhizi kanjalo nabaSedusi babekhona, but kwakunokuphikisana. AbaSedusi babewugcina umthetho njengoba unjalo. Kodwa abaFarisi bakhona eminye imithetho abayedele yona ukuze bekwazi ukugcina umthetho. Ninami bazalwane, nawo iBhayibheli ke lithi mabefika kabaSadusi laba baziwayo ukuthi yikhona zomthetho, abantu abawugcinayo labo umthetho, buya lethiwe lapho khona buye laba yikhona zomthetho bayawugcina umthetho. Nikhona bazalwane? iBhayibheli ke lithi uma ngabe sebembuza mfundisi imuphi umthetho omkhulu, njengoba bazama ukumtrika ngoba bafuna kube sengazuthi khona umthetho mhlambe kufuneka kakhulu into ezokwenza kube sengazuthi khona umthetho engabalekile. Uvela uyabashaya wabavithisa wathi imithetho kaNkulunkulu yakhiwe ile mithetho emibili. Thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, bese uthanda uNkulunkulu. Kusho ukuthi umthetho kaNkulunkulu ophelele uhorizontally bese uba vertical. Yebo. Nikhona bazalwane? Uthi as vertical as it is, it corresponds very well with the horizontal system. Horizontal ino line omkanje, vertical ino omkanje. Masibuka icross isiphambano naso simkanjalo, sisuka phansi siye phezulu nokusuka eceleni siya eceleni, which means uthando likaNkulunkulu akumele lube uNkulunkulu kuphela, lukho vertical. Kodwa luthi luba vertical liphinde lube horizontal. Ngamanye amazwi uma ungayiphasanga indaba yomuntu awakazi ukuya kuNkulunkulu. Amen. Ngoba funeka umthanda umuntu njengalokhu uyithanda wena. Yabona kuma uthanda umuntu ungambulala umuntu umthanda. Umhlaba njengoba ugula unjena konakele bazalwane, akushoti izinto eziningi, ushoti into eyi-1. Awusho lonke yini? Uthando. Mawufunda iBhayibheli in the book of Revelation, khona la athi khona wena ethi mayikhuluma nelinye ibandla, ingelosi ekhuluma nebandla ithi wena ulishilo uthando lakho laqala. Nikhona bazalwane? Ngoba make kwaphela uthando sizobona izono eziningi. Yiki iBhayibheli lithi uthando lisibekela izono eziningi. Now, above all, keep loving one another earnestly, since love covers a multitude of sins. Ivesi lelana kuyona nje into engiyibhalele yona ivesi, sazothola ivesi lakhona ichapter yakho. Nikhona bazalwane? Amen. Nikhona bancane? Amen. Uthando luvala izono eziningi. Abantu abaningi abadla izono noma benza izono ezingaka akuyona iproblem, noma iproblem ayikho ezintweni eziningi, kodwa kushoda lento esibizwa ngokuthi bazalwane uthando. Okay? Amen. Na uJesu kuzobatshela ukuthi umthetho omkhulu kunemithetho yonke uthando. Niyazi ukuthi make kwalahleka uthando uvamise ukungena isono, kade ngikulelo phuza nithi. Niyakhumbula ku Adam no Eva, Genesis chapter 3.
uNkulunkulu uyafika ensimini ufica sebedlile. Adamu udliswe umkakhe. Ungalali ingane yami. uAdamu udliswe umkakhe. isithelo. Yes. Base bengena esonweni. Sesiyathandaza ningalali kakhulu. Sesiyathandaza. Ufika ke uthi kuye manje Nkosi. Uthi uNkulunkulu uAdamu kuphi? Uthi Adamu hayi ngikhona. Uphi Adamu? uNkulunkulu umgcine uAdamu ekwiposition ethize kodwa because of sin. Nikhona bazalwane? Walimala uthando ngoba once wona bazalwane kusho ukuthi you are disobeying the one who said do not. Wona ukhomba ukungalaleli nokungathandi ngoba ngeke bazalwane ungamlaleli umuntu umumthanda. Yabona enye into yeke inwele zomunye nandi yeke lento yenza ukuthi unana akwazi ukungilalela ingoba usangithanda. Yebo. Mhla kwathiwa akasangithandi ngeke angilalele. Yes. Nikhona bazalwane? Hayi mina ngikhuluma iqiniso bafethu. Kungenzeka ukuthi umuntu umthande kodwa ungamlaleli. Athi umuntu umthanda ufuna ukuthi umjabulise, ufuna ukumjabulisa ngisho. Ufuna ukwenza kahle emehlweni. Yeah. So ke ukwalimala uthando njengoba ngisho ukuthi uthando mangabe lufixeka once laba fixed vertically lizoba fixed horizontal. Amen. Amen. Lalimala lolo lisuka kuAdamu leya uNkulunkulu lolo luya kuNkulunkulu lalimala. Yebo. Amen. Uzozwa mayesephendula ukuthi elilimele. Sekuthiwa ke manje ukuphi? Esikuletho ukuthi achaza uyasho ukuthi hayi ngilapha ngicashile ingoba nginaked. Yeah. Uyambuza ukuthi ubani utshathu naked ngoba mina ngakwenza waba neglory. Usukhunyulwa ubani iglory wasala unaked. Isono. Akasho ukuthi isono ukuthi yilo wesifazana sekuyaqala ke kuyanqama ukuthanda. Ngoba once kwashifta into yokukhavana njengebandla uthanda lisekho. Amen. Ngoba lento eyenza bazalwane uthi umuntu mangabe onile noma umuntu mangabe enze ihlazo sijabule ngaye sesibhale kuma social media asikhavana kodwa bazalwane asikhavana ngoba make kwanqama ukuthanda noSathane intalwa nayo ngabona ngathi ulwa nezinto eziningi akani nezinto eziningi ulwa nokuthi akuphela uthando ngoba once kwaphela uthando uyakwazi ukungena. Amen. Uthando liyisibekeli liyikhava. Izindlela aphendula yilo wesifazana akasamkhavi manje. Sekuyilo wesifazana kade kuAdamu kade kuubambo lomabambama kade awumkhumbule ethi lona lo uyithambo lamathambo owesilisa uyoshiya ukwazi kwasho yena ivesi elifundwe emshadweni lezinsuku lasuka kuAdamu emngenwe uthambo. Yes, abazalwane. Athi owesilisa uyoshiya umndeni wakubo uyoshiyise nonina anamathele kumkakhe. Kwashonaphi manje mayesethi yilo nginikele. Yeah. Kade ku right kungakabi nankinga, mase kunenkinga sekuyilo nginikele. Hey Nkosi yami. Nikhona abazalwane? Wathi mayesho njalo ethi yilo nginikele, yilo wena. Siyabuya manje ingxabano kushutsha yikho kulo kuphela. Yilo wena. Lema noNkulunkulu. Yo. Yebo? Amen. Akwenzeki uthando lulimale la lube right la. Kodwa ngikhuluma into enkulu angazi abantu ba akwenzeki uthando lulimale la lube right la. Amen. Akwenzeki futhi lilimale la lube right la. Amen. Ubabuka abazalwane abanye ngisho bekhona besindisiwe kuthiwa bayaziwa bayakholwa kodwa makulimele la kuvamise ukuthi kungabikho right mawuyekhala ke nje uyomfica omunye umuntu. Mina ngazi abantu othi mawufica ekhala abo nanguma mfundisi engqeni kusho banayo uzolimala mangisho emakhaya abo mawufika hayi isikhambehlo kodwa lapha esontweni ungamfica athi wonimthwasa yebo ehlabelela azakhala inyembezi mawuthi uyafika ekhaya akumnandi konake. Amen. Amen. Mawuthi uyafika ekhaya ukhala ingane ukhala umnyeni ukhala unkosikazi kubi. Amen. Amen. Amen.
akukwazi ukuthi kube right kuwe nabantu bese kubheda kuwe nakuNkulunkulu. Imvamisa abantu bekwabheda phakathi kwakho noNkulunkulu nakubantu akube right. Uzwakala ngisho indlela okhuluma ngayo. Umuntu umeke weza wazocela nje kuwe. Acele something ulambile uzocela hayi sewuzohamba ukhuluma ngayo. Uzokalela enganeni zakho. Hey abantu angazi bona makuthi umama. Angazi thina sathi sigana bona benza njani ngempela ngaphela manje usezocela akazi ukuthi nami nginezingane kufanele zidle. No baba wakhe naye. Ukhuluma kanjani? Umzali wakho ukhona. Uma iBhayibheli lithi uma ungathandi, if you do not love, you don't know the Father. Aselifundeni lelo verse. Uma ungathandi awumazi ubaba. Ngikona bazalwane. Amen. Okay. I will find First John chapter 4. First John chapter 4. First John labo John bangale. Ekugcineni kweBhayibheli. Fika kube Revelation Jude. Athi bese kuba ibono John. First John chapter 4. Verse 7. First John chapter 4 verse 7. Bathandekayo masithandana ngokuba uthando masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Bonke futhi abanothando abathandayo bazelwe ubani? uNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Futhi umuntu onothando ngeke uzube nothando kanti awazani noNkulunkulu. Uthando luvela kuNkulunkulu. Awuye u8 ngobani? Ongathandiyo akamazi. Umuntu ongenalo uthando akamazi uNkulunkulu. Yazi namhlanje ngizonitshela imfihlo ezokwenza ukuthi uye ezulwini nokuthi ungayi ezulwini. Ezokwenza ukuthi uqualify ukuhlala noNkulunkulu nokuthi ungaqualify. Yonke into lapha ezulwini uthi omunye ekhuluma ngelokhuzane ngezulu uthi it's a place of love. Yeah. It's a place of love. Ngamanye amazwi abantu abangenalo uthando abahlala ezulwini. Yikho noJesu uthe uthando umthetho omkhulu kunayo yonke imithetho. Nikhona bazalwane? Khona lazo zathi khona kuzoba athi ukholo. Kusho uPaul encwadini yabaseKorinte athi kufike kube ukholo. Yes. Bese kuba ithemba. Bese kuba uthando. Kodwa athi kunako konke uthando lukhulu. Nikhona bazalwane indaba ingoba ukukholwa siyakholwa manje kodwa ngelilanga ngeke sikudinga ukukholwa. Amen. Ukwethemba siyathemba manje sinayo ithemba kuKristu uze uPaul Christ in us is the hope of glory. Yeah. Nikhona bazalwane. Kodwa bese kuba khona into ekuthiwa yini uthando. Love. Athi ke kukho konke love will remain. Love will do what? Remain. Usho ukuthi uthando lona liyosala noma sekhambe konke sekudlule konke yini ezosala? Uthando. Ngifundela uqedele leli verse kade ulifunda u8 uthi ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ulothando. Verse number 9. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokhu ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe. Angithi siyazi uJohn chapter number 3 verse 16. Ake sibukeni uthando verse number 1. Verse number 4 to 7. First Corinthians chapter number 13. Lithini izwi? Ingajwayeli bazalwane ningamvumeli uSathane. Kuyo yonke indawo bazalwane, kuyo wonke amasonto mangabe ufundiswa buyani. Makufundiswa abantu bayalala.
abantu bozela kakhulu. Kodwa makushunyayelwa bonke abantu basuke bephaphele. Bonke abantu basuke amen bephakama bema nangeenyawo. Ngoba kwenziwa njalo. Yashunyayelwa. Buya nabazalwane. Yashunyayelwa. Kodwa makufundiswa bambalwa abantu abavukayo. Abaningi basuke bephethwe ubuthongo. Indaba bazalwane bephethwe ubuthongo. Ingoba ikholwa alimiswa yenye into limiswa isifundiso. Amen. Sathane ngekazalwe nentshumayelo. Mangaletha umuntu ozoza la kuthiwa next week bazalwane kuzobe kukhona umculi. Ungabona khona nabangafika bezofuna ukubona umculi. Nikhona bazalwane bafike bajabulela umculo. Kodwa mase kuthiwa kuyezwini. Yini usathane elwe kangaka nezwi nesifundiso? Ingoba isifundiso isona esihlalisa umuntu. Isifundiso isona esenza umuntu, hey, webazalwane, thina nathi sabanjwe ifundiso esayithola ko Sunday school. Ilento eyenza ukuthi noma sengikhulile kuvele kungabhedeki nje, noma ngifuna nami ukubheda njengezinye ingane, kuvele kungabhedeki nje. Ngibanjwe yini bazalwane isifundiso? Amen. Uthi ke ubothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho, ngomoya wakho, nangengqondo. Okay. Bese mawuqeda lapho ohlobene nalo ofana nalo uthanda umakhelwane wakho. Siyabuya ke lapho ngoba sovala ngayo ngilona verse kufanele kulibambe. Amen. Ngifuna ukukhuluma kancane ngendaba ukuthi abazalwana abathandi kangakanani. Asinalo kangakanani uthando. Amen. Ngoba uyabona nalento yokuthi usindisiwe kodwa akwazi utshele umuntu ngoJesu. Inzondo le. Awunalo uthando. Uma sewazi ukuthi abantu bazofa bayebhujisweni mabengasindisiwe, ungahlala uthule ungabatsheli. Ngoba usuphethwe yini? Njoba kuthiwa imithetho yonke eyishumi iphelele kwimithetho nje oyi2 ethi thanda. We've got only one law, the law of love, thanda. Muke wathanda yonke njoba masingathi nje manje ubona umntwana ogqoke ibhlukwe elihlephukile. Uma ngempela unothando ngeke ngathi into umfundisi uNthane ethi ubona umntwana wami lo intombazana ethi ncebo ngifuna uhambe uyothengela ingane ilamba. Ngibonanga kahle. Yini le? Uthando. Uyabona ukuthi mina noma ngumfundisi kodwa khona la engilekha khona. Amen. Ebantwaneni neza bazalwane. So ke uthi ngifuna ukukunika ngifuna ukuthi actually nize la eMiddelburg nginikeze ikhadi ngekwa accountants. Funa kodwa ngisafuna ukugcwalisa libe nemali engcono laba accountants. Ngigcwalise libe ukuze nambe uhambe uyothengela izingane izilamba ngoba ngibonile lo omncane lo wentombazana. Uthando. Wena mawubona abantu bengambethe kuthini kuwe? Wabona umuntu engambethe uyahleka. Hey Nkosi yami. Wake wathi nje makhona umuntu odlulayo emgwaqeni ecela nje noma u5 wawamnika. Into yaziyo ukuthi hayo bafuna ukuthenga ama-drugs. Bafuna ukuthenga ama-drugs. Yini mawukuthi ngempela iqiniso lento ukuthi wena uwarranty ngama-drugs yinike umthengela yona wena. Kwaphela okay uyayibona ngathi uyayibona le ama-drugs ukuthi ufuna ukuthenga ama-drugs wena angeke wazi ukumthengela noma i-apple umnike. Nkosi yami. Kusho ukuthi uthando njani? Alukho. Konomunye umfana ongihlekisile nami nganginqaba komunye kodwa mina nganginganqabi njengawe bobuza unkosikazi mina mangihlala nabantu becela ngikhipha imali ngimnika imali serious khona umlungu nje ngeke ngambona eshaya isiginci lapha eCheckers nike nimbona abantu azombona ngaba Checkers abaningi bethu asithenga Checkers hayibo anifuni ukuyaba Checkers ngoba into yabelungu into yethu kumele samsothenga lapha. Akukho edini bazana emall nje lapha. Nencamelo kuyale. Iseplate ole ngakwaSpa. NgakoSpa ngithi sifuna khona thina. Asahambe bazalwane siye kwaCheckers. Uyazi ukuthi iprice uhluka kancane mehluko.
Angi-advertiseli ku-Checkers. Ngikhutshwa ukuthi animazi nje lo mlungu, ngikhutshwa yilokho. Ukuthi yini ningamazi lo mlungu ohlale emlapha neshaya isiginco. Ulapha ngakwa-Checkers. Afike mangimbona ngiyambuka. Kwathi ngimnikeza u-R20. Yathi inhliziyo yami ayi. Lapho lo R100 bekufanele lo R100 ngazi besothengana Nkosi yami. Sengibuya nkosikazi ngimtshela sengibe ngawunika lo yamlungu. Nkosikazi hawo manje sizolala sidleni namhlanje thina hayi sobona sizolala sidleni. Ngithe ngithi ngimnikeza u-R20 ngiphethe u-120. Yabo ngithi ngimnikeza u-R20 yathi inhliziyo wathi okhuluma kimi ngaphakathi lo mlungu uswele ngempela ngimnikeza u-R100. Ngakhipha u-R100 ngamnika. Ngithe mangikhipha u-R100 ngimnika ngambona efuna ukucweba nezinyembezi. Wayeka ingoma bekade edlala ingoma wayeka ingoma wajabula ngendlela bengigqoke ngayo kungathembisi nje ukuthi yimo ungamnikeza leyo mali yabo uthando nami ngiphathanga uthando lwami kodwa ngiphathwe uthando kaNkulunkulu unothando la kuwe ngaphakathi ngabantu ngeke beswele wena unakho wena uncamela ukuthi ungamane uthenga airtime ungezokuzonikela la esontweni kodwa uyazi siyayidinga imali yakho. Sengikhuluma kaba siyeke hayi asiyeke yase umfundisi seyizamela yena. Okay ake ngiyeke mina. Wena uncamela ukuthi uhambe uyothenga airtime kodwa wazi kahle ukuthi nize nihlebe ngabo abantu abalambayo endaweni. Nkosi yami. Nihlebe ngabo kodwa no R20 nje bokuthenga ama airtime amadata. Nkosi yami. Lo R20 bungeke umthengele noma isingwa. Amen. Asibone uthando linjani bazalwane. Kade sifunda lithi iBhayibheli ongathandi akamazi ubani. Lithi ungayikhohlisi nje, ungayikhohlisi. Mongabathanda abantu. Mongabathandi abantu. Yeah, ungayikhohlisi. Onganalo uthando lokuthanda, akusho uthando nje lokuthi unothando, no love. Feel you are in love. Feel you love. Kusho ukuthi ungabathanda abanye abantu. uNkulunkulu bazalwane uzethi unamanga mawuthi wasiyena ubungalazi uthando ubungamthanda omunye umuntu. Uthi unamanga uyayikhohlisa umqambi imali. Niyaza bazalwane? Amen. Nana. But if you don't love other people, then you don't know love. Love is patient and kind. Love does not envy or boast. Kusho ukuthi alikhukhumezi. Uthando linjani bazalwane? Alikhukhumezi. Bakhona abantu abayikhukumezayo ngithi. Yes. Bayibone nje be right bengcono. Uyazi ukuthi mangizile sizinhle ngazocela kuwe. Ngisho nje noma omunye umuntu noma omunye umzalwane ezezocela kuwe. Akumenza abemncane kunawe. Niyezwa bazalwane? Amen. Noma iBhayibheli lithi sibusiwe ke sikhipha siphe kunesamukelayo. Kodwa lento yothando isifundisa futhi ukuthi when we give other people asikho ngcono. Khona uBI phakathi bakhona bamaze uBI phakathi? Yebo. Awumazi. Bomcheck, bomsearch. BI phakathi unokuhamba mama bayifica umuntu oyihluphekela ohlezi estradini avela amshaya ngo-4,000. Uyamazi? Yes. Amshaya ngo-4,000 amshaya. Ashaya mhlambe anganikeza abantu mhlambe abawu-20 ngosuku. Baphi imali enkulu. Abanye abangenisa store. Abanye abafaka esitolo abathengele igrosa abanikeza. Mawuthi uyambheka lo muntu udriver yini? Udriver uthanda. Nikhona bazalwane? Athi wena labantu uthi mawubabona uvela uthi hey amaphara banuka bagezile ini. Yena akavela ngabi nandaba nokugeza kwabo, angabi nandaba nayo yonke le nto le avela athi let me show love. Yeah. Amen. Amen. Ngazi ngiyengizwa abanye besebethinteka bebonga bethi hawu ngiyambonga uNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu usethola udumo ngenxa yesenzo somuntu. Mhlawumbe unayo ke imali kodwa yini okuyenza ukukhombisa uthando? Ingane zakho zine impahla, kunezingane othi uma ubone zingenampahla, kuthini ku?
into yaziyo ukubagxeka kuphela but show love. Yabo? Ungagcini ngokugxeka kuphela ukuthi hayi lo muntu bahambe bemitha nje buka ingane ayinempahla thatha impahla makuthi unempahla ingane zakho noma ingane zengane zakho zazinempahla thatha impahla unikeze lo muntu. Show love. Akusho ukuthi uzube nemali ukuze ukhombise uthando. Uma ungenalo uthando awumazi uNkulunkulu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uthini uJohn 3:16. Asimusho sonke. For God asusho lona. For God so loved the world. Uyabona lapho mamfundisi? Okwanti bonakala kahle. That he gave his only son, that whosoever believes in him should not perish but have an eternal life. The love of God athanda ngaye abantu lamenza abantu babone yena kodwa bazalwane senzonifundisa enye into ke manje ngothando uthi umunye manje Jesu siyabuya kule verse manje Jesu umfowethu ngimxolele kangaki kasikhombisa athi Jesu hayi mamxoleli kasikhombisa awenze u77 umphinda kasikhombisa no 77 hawu uyabo ngamanye amazwi ayikho chance nentuba yokuthi kungene inzondo. Amen. Awu mina ngabe ngathathelwa elinye indiya la ngithathela u12,000 ngithi ngiyodeposit imoto laqeda la nyamalala ngezothwasela eCape Town. Angilizondi nje nhlobo ngikutshela iqiniso angilizondi ngisho singahlangana nalo ngeke ngilibambe ngamawashing angihamba nomunye umfundisi umngani wami kukhona ubhuti wayesebenza egarage lo mfundisi na ivideo yayibona hayi mhlobo wami angeke ngisho igama lakho kusazo zoshumayela la ngihamba naye uyafika sihlangana nelinye indiya elokhuzaneni liphuma KFC liphethe ice cream ulo mfundisi wakhumbula ukuthi lo ngikhathe